Haleluya bazalwane. Amen. Sisazosukuma nje sidumisa uNkulunkulu. Igcwele le into enhlizweni yami. Amen. Gcwele izwi laphayana ngokuka Mark. Sibuka uMark noLuka uJesu bethelwa ongokuka John. Sibuka uJesu ebethelwa. Khona into evukayo kumina sikule nkomfa yomama ukuthi ngikhumbula uJesu kuthi uvukile. Mevukile itshe lithe namhlanje oma bekhuluma ngetshe edingiwe ngathi kubufakazi ukuthi impela uNkulunkulu ukhuluma ngamatshe adingiwe ukuthi wena uNkulunkulu ikupha kugcinele kona. Manje ngabheka enhlizweni yami kade ngifunda nje ngidlinza ngalo kulezi insuku ngibuka laphayana uPetro owayintandokazi kaJesu nabafundi bakhe kuthi wabagijima bese kuthiwa khona wagijima kakhulu wadlula abanye bonke batshelana ukuthi hayibo inkosi uJesu ayikho ethuneni kuthi wabange nabalunguza abambonanga ngempela babona indwangu kodwa khona into ehlukile eyenzeka bese qhamuka wesifazane onguMaria Magdalene owathi mefika kuthiwa wafika wase wancika ngethuna wase wakhala kodwa khona into eyenzeka ehlukile bangcwele sisazosukuma sidumisa uNkulunkulu kukhona lento eyenzeka ehlukile eyenziwa umuntu wesifazane ukuthi wakhala kwase kwasalela amazulu mesabela kwase kwadilika ingelosi sithi ingelosi hayibo mama ukhalelani ngoba lo mfunayo uvukile kwabafileyo kuthiwa ebesasholomo uthi kwaqhamuka uJesu uyabheka ukuthi inyembezi zomuntu wesifazane zikamama ziyadiliza izulu zimbiza uNkulunkulu ngezakho nje inyembezi uthi amehlo namhlanje uthi sihlushwa abantwana uthi sihlushwa abakhwenyana uthi siyahlushwa impilo inzima ifuna uNkulunkulu wena ukhalela bani liwani ithemba lakho nangalomzuzu khamshumayeli ngizothi owesifazane uMaria wakhala kwase kwavela ingelosi ngoba ukhala komuntu wesifazane wayengakhala mhlawumbe nje uPetro kodwa okwanyaka sisizulu yilo wesifazane wakhala kwase qhamuka ingelosi samchazela ukuthi ulaphi saphinde futhi kwase kwaqhamuka noJesu sizofuna noJesu namhlanje sizofuna noJesu namhlanje ukuthi awuvele Nkosi kulezizimo esibhekene nazo vele samandla kunobunzima esibhekene nabo vele Nkosi uJesu sangaqhamuka noma nasiphi isimo mina ngithela umyalezo nje kudokotela opositive ngolesini yangasangana kodwa ngabheka uNkulunkulu ukuthi haya noma inyama ingabuna kodwa siyazi ukuthi sakhela imizimba emisha yasezulwini. Amen. Ngithanda sisukume sidumisa uNkulunkulu ubheke lelitsho thwele kodwa masunikela kuJesu la sikhala khona oletha usizo livela khona. Amen bangcwele. Haleluya. Ngishumayeli ngithi nje ngidlula kulento egcwele enhlizweni yami ukuthi nje uMaria wakhala kwase kwenzeka izinto kwase kwehlika ingelosi kwaJesu weza wathomkhazela ukuthi khanti khona angihambile ngiyaphila suka